Sisalapho khona la ngifuna siye kule nsizwa le abantu abazi kakhulu ukuthi ninokuqophisana nayo iGcokama Elisha. Kwenzakalani phakathi kwakho nalo? Abengithi uzobuza ukuthi nibangani? No, bengithi uzobuza ukuthi kwafika kanjani esigabeni sokuthi mhlambe kuze kube ngize ngibe nezitha la kuMaskandi mhlambe ubani beqhamuka ngaleyo engel bengizokwazi ukuthi mhlamba ke sibeke kanjalo. Ake sibeke kanjalo ukuze izokwazi ukuthi i-accommodate lenkulumo ukuthi kufike kanjani ngoba mina njengoba ngisho ngithi bangifike emculweni angifika nganezitha abantu abangilandelayo nabasuka kude nami bayazi ukuthi mhla ngiqala ukucula ngangishayela nje ibongo clean zomsizo zeziyophuma ngale beyithanda abantu kakhulu zingenabo ucopho kwaphinda wazi album yesibili kwaphinda kanjalo futhi la ngangifungile futhi ngithi nje hayi angisoze mina emculweni ngoba ngibona abantu bangithanda nje ngingachofani namuntu ngibona abantu igenge yayifika emculweni lesikhathi iyayifika inomqondo othi izokopela yabona mangabe wena zama ungayithembi ukuthi into zoyenza ucabanga iqhinga elizokusiza ekutheni lonto yenzeke so ngathi mama ngabe ke ngilokhu ngikhipha emculweni hayi ngezwe kwafika ngiyakhumbula lapha nawa igenge leyo mzala babehlala eThekwini osomthisha wayesahamba ngegalofu elimaruni edlala lensizwa le weyishoyo idlala idlula ngithi ngoba ingoma yami nje leya khona ingoma yayithi abanye bakubiza ngeshomyaba nawe abanye idlala ngento yami ngidlala izingane ngidlala ngento yami ngidlala izi bangithi ukuthi hayi ethini yakhe akukhumbuli ethini kodwa ngathi abanye bakubiza ethini fana afana bakubiza ngisho ngithi ingoma yami ledlula la yabo mangizwa kwathiwa ke insizwa entshe efikile ngaleso sikhathi futhi wayethuka odlubheke ethuka umfizi emnyama nginganaki nje ke ngithatha isikhathi ke mina ukuthi into ngiyinake ngiqonde kuyona ngicile ngithi hawu bese ukuthi ngelinye ilanga ngibizwa kwi-Vibe FM ngibizwa ngicabanga ukuthi uzubani abasakaza babesakaza ngalezo khathi mangifika lapha yabona mangihamba ngiya kwi-uKhuzani kwi-interview kwakufika abalandeli bami lapha behambe nami ngipheleze siye kwi-interview kwi-Vibe fike lapha ngaphakathi bethi bengitshele ukuthi hayi kunensizwa lapha eyayizokwenza interview nayo ifuna nje ukungibingelela ecelelwa abasakazi bakhona abasakazi basaphila icela ukubingelela kakhulu sijabule kabi futhi yabona ukuthi bayaqopha abasakazi bayiqopha ingxoxo zabo zokusakaza lapha mhlawumbe ngabe kuyezwakala lapha ngoba lensizwa impela ngathi yangikhwaza emoyeni ngisengifikile lapha ngoba ngase ngifikile yangikhwaza impela ingigcoba lapha na isho ukuthi umculi nje oba befika nabo ukhosani angena emaparking ngalezikani ngaba nabalandeli lapha abapronation yabo washiwo ukuthi ucela ukushutha nami insizwa uphula mngoma wayekhona lo oyirasta ucela ukushutha nami ungashutha naye mawungabheka nje zana mangabuza ngangacela ukushutha nomuntu engamazi zibuze nje ngangacela ukushutha nomuntu engamazi ngithi ngicela ukushutha naye ewuba yabo waye kwathi bengibona wabona sengifikile futhi ngikalelekile sekugcwala istudio lapha ucela ukushutha nami hayi kwamnandi ke ngoza ngathi hawo kunzi kuthiwa ubani ka wena yabo akasinika ngani CD yakhe ngozami dasomlalele akasinike CD yona futhi ngicela ukulalela mama futhi kulungile futhi ngicela ukulalela la senzani abantu bayisho kwalo CD le yabo acele kushuthe lapha ngishuthe naye kahle sizwa nje la kanje futhi into eziningi ngoba ngangazi lutho hawu bese ke ngaleso sikhathi umuntu engangiphila naye kakhulu kwaku umkhaya wami ungizwe mvuka mchoni enxele mvuka WMan insizwa ke leyana engangiphila nayo futhi yayinazi yalo kumina insizwa leyana ke engaleza ikhathi ngoba manje ngathi ngagcina ukusondela kuyona yayihlaniphele lesimanga oyelo kuqhamuka nje namaqhinga wakufanele ukuthi uzuyibambe uthi mana phela senze lokho kusho izolo yabo wasuqhamuka nokunye namhlanje yabo so manje wathi mayifika
okusho bese ethi mfowethu afona athi mfowethu thi ndaba ezithi cha konjaba lapha mfana ngithi ngiyakwazi ukuthi ukhaliphile ukhaliphe kakhulu uzayibona lento wena uzayibona lento kunomfana lapha ofikile emkhaya lo mfana manje ngiyambona ukuthi uze kabi kodwa yena ugxile kakhulu kulento yokugeza yokugqoka hayi sengingamlalela mkhaya sengingamlalela akekho la ngomeni ngoba nami ngithe nje ngithe sanga ngithi ngithathe ngoba ngiyabona vele ukuthi nami bengeke uphose lapha ngibona khona ukuthi kunzima ngiyabona hey la uzidlela amahlanga lapha eculeni yena ulapha egqokeni so mkhaya ngiyafuna ukuthi nincweke bese mina ngizothatha lo mdlalo wenu ngufake ebalazweni ngifuna ufike kule sasigaba yabo so ke ngokuthi insizwa leyana ke ngangiyithemba ngithi ayimkhaya kodwa uyangazi mina mfowethu ukuthi angiyena lo muntu ofuna lento yokuthi adlale one nje ngiyazazi mina ukuthi nginamawala ugadla nje angusebe futhi yena akakubeka ngakimi njengokuthi ukuthi uthunyiwe wakubeka njengombono wakhe yabona so ngiye ngayitholela mina ukuthi bahlala umhlangano nongalabesi neyinsizwa ukuthi ungalabesi ewahlomuka kube khona ugasela babe mbizile egoli bethi amacingwana siyacela usiphushele nangumfana wethu umfana wethu sesizame konke hayi akusebenzeki manje besithi hayi awuvele umqhathe nalo umfana wangakini eMandaba wathi khuleka wena ususho khona uthi mina phela hey wena umfana wami loya hey wena umfana wami loya yabo ngiyabazike mangabe eqinisekisa ukuthi into uneshow yayo yabo angifoneleke umkhaya hayi insizwa hayi bese hayi angitsheleke hayi engigadleke insizwa ke ngizwe nje sekuqhuma ingoma hawu ucela emva kube lo sengishayile ngamziba usethi ke mangize ukuthi hayibo lensizwe ngithukelani uyavela ukuthi cha uzwe kuthiwa yisalukwazi zemdletsheni iqile isho babontuli so yena uyisalukwazini futhi okwesibili emakhuye ngezalukwazi zemdletsheni ungenapi yabo ayi kube ukuthi ke kusho ukuthi insizwa yesibona naye yesibonile inxeba futhi engeke isahlehla bani yena bayengeke asabuyele emuva ayangihlohleke nami umkhaya ngicine nami zengishaya yazi ukuthi anginaki lento angisazi kuyiphi ingoma manje ngaqala ngathi ihlahla samavukane ne engaqala ngathi ngiyaresponda nyana ngathi ihlahla samavukane engaqala ngathi ngithi nami ukuthi ngithi gqoka kancane jabula feke umkhaya yabo kodwa la engabuya khona ngabuya sengithi uzwa kunjani la khona engizwa kuthiwa hey try wavela kwafuka umoya ongawazi kwabhenguza kwaphepha kwezindlu leya ngoma yayishaya igqoma yonke indawo kuthiwa uzwe wemfana wami uzwa kunjani ila engase ngishaya khona ke kwabuya inxelela zongisola athi hayi namawala ithi mina ngazi ukuthi akunamthetho empini awukho umthetho empini mase kuthiwa asiye ngeke usho ukuthi angakushaya ikhanda angushaya isitho sesisempini sangishayela ngithanda khona yabo ngazi akunamthetho empini kwahamba ke kwafika ekuthenini ke yadlondlobala ke kwaze wafika ke kulesigaba kwaze wagcina sakufika kusona kodwa nje ngokomdlalo uyena umkhaya owafika ezocelela umngani wakhe angazi noma wathi isihlobo yini noma wathi isihlobo sakhe yini ngoba kwaya ngisho kubo wakhe so mina ngithema ngithola ukuthi hayibo kanti umkhaya hayibo kanti bayezwana nalensizwa mina ngazi ukuthi umkhaya ungakimi kanti ngiyashawa la hayi ngeke la mnambe ngaqala khona khona into engahambi kahle la uyabo so ke kwaye kwahamba kwaze kwafika lapho ke umdlalo namanje futhi angikuthanda umdlalo wokuncofana ngoba ngiyazazi ukuthi uma ngabe mina umuntu ngizomshaya ngiye ngingcono ngimiyeke kunokube ngimota wona kumele ngimshaye futhi mina mangimshaya umuntu ngimshaya angabuyi usuke eziphukuphuku umuntu obuya la kumina ngoba ngesikhathi ubuya nami ilesikhathi ngihlohla kakhulu inhlamvu mina ngiyalwa mina kuze kube segcinene ngilwa futhi ngaqhathwa mina ngishayela umgangela
ngashaya insizwa nginezinsizwa mina engazi ukuthi ziyawazi siyama emvimbo yabo so ke mangabe waqhathwa wakwazi wayizwa lento yokuphokophela phambili akulula ukuthi uhlehlele emuva uyamuzwa nje umfana ongazi ayiphathe induku uyamuzwa umfana ukuthi noma ecula ingoma yakhe umsizwe uyawuzwa hayi khona yabo akoshoni la hlala epointini shaya ingoma mhlawumbe siyabona ngelinye ilanga umdlalo wenu uma noma kudipha kanjani uyafisa mhlawumbe ilanga uphele lo mdlalo noma sewufuna nje zale sezilema seziyetsheni hawu saphela sekhona phela kuyenzeka uthola ukuthi ufike esigabeni sokubona ukuthi phela ngeke ushaye umuntu umshaye sewumfana eyibhobhodlenyana umshaye esethanda uqina bese uzomshaya noma seyikhehla hayi nangalesa sikhathi ngidlala ngangibona noma kuqhamuka kuyitsho ngithi hayi khona Nkosi yami yakubona ukuthi hayi kungacishe kuzama hayi manje hayi umkhulu umkhulu ayazaluka hayi lana